Ngisekhaya ngiyadlala egcekeni. La egcekeni kunomsindo, umsindo omshosha phansi. Ubaba uxabana nomama omncane. Sho ukuthi lo mama omncane unkosikazi kababa omncane. Bayakhuluma impela, bayaxabana. Kuxatshanelwa ukuthi ubaba uthi leli dayimani elasebukhosini. Kwakuthiwa kuzofakwa ngalo amanzi la ebukhosini, la endaweni kuthuthukiswe indawo, kufakwe imigaqo, kufakwe itiyela. Umuntu owalithola walithatha walisa ebukhosini, akalithengisanga ngokwakhe. Kuphunyiwe-ke manje umkhosi, kuhlatshwe umkhosi endaweni ngoba idayimani lilahlekile. Kwenzakala kanjani ukuthi idayimani litholakale le ekhaya? Lapho umamncane ududuzile uzama ukurizina nobaba, uthi lalela muntu wasemzini, sothatha le dayimani simuve siye eThekwini, sikhohlwe ngama-villages. Impilo yethu izoba ngcono, sizoba nemizi emikhulu, sibe ney'moto ey'nkulu nje, sizoba better empilweni. Leli dayimani ngondla isizukulwane sethu. Ubaba lapho uyabhilida uthi leli dayimani lizosiza umphakathi wonke. Ngeke nina nibe yiqophololo, nibe nokusa, nifuna ukuthi ni-benefit nodwa kuleli dayimani. Cela ukukutshela ukuthi kwagcine sekungenelela ubaba. Ubaba omncane mangabe afike ashaya ubaba. Ayizibamba nephezulu-ke. Kusho ukuthi owami ubaba ngoba ubaba omdala uyakwazi ukumhlula ubaba omncane, avele amphakamise nje amuthi vodlo phansi, amqukule nje kancane amlahle phansi. Nobaba omncane uthi uyazama ngalani, uyazama. Kusho ukuthi ubaba indoda enamandla, indoda ekhona. Ngaleso sikhathi ngivele ngihambe ngiyoyingenela endlini, ngihambe ngiyoyidlalela endlini because uma wami banobaba, uma before ashona, uma usanda kushona, wangitshela ukuthi iy'ndaba zabantu abadala ngingaboyingena, izingxabano zabantu abadala ngingazingeni. Ngisho nomama ngabe bexabana nobaba bengivelane ngibhekele or ngihambe ngiyodlala eminyango. Wathi nje angibohamba ngiyodlala mangabe abantu abadala bexabana, ngalokhu ngibuka, ngalokhu ngikhuluma, ngingangeni ezingxabanweni zabantu abadala. Sho ukuthi umamncane ududuzile esebona ukuthi indoda yakhe cha iyashayeka impela, ayinamandla, iyashayeka, iyahlulwa. Cela ukutshela ukuthi umamncane ududuzile wavelane wathatha imbazo wayithi swahla washaya ubaba ngayo. Ubaba wadindiliza phansi washona just like that. Cela ukungitshela mina ngibhizi lapha endlini sengiyasuspect ukuthi something is happening, sengiyakhala-ke manje. Ngicela ukukutshela ukuthi ngalaliswa ngephilisi lokulala. Nangakusasa ekuseni ngathi mengiphaphaba ngafakwa iphilisi lokulala. Cela ukukutshela ukuthi bagqiba umzimba kababa khona lapho. Mina ngisalele nje, sengilale for 3 days. After bawugqibile umzimba kababa, bahamba bayothengisa idayimane, bamuva sahamba sohlala edolobheni. Sho ukuthi mina emva kokuthi sesiqalile uhlala edolobheni, bathola udokotela owangiflasha ingqondo yami, ngakhohlwa yonke into. Ngikhula nje ngikhuliswa umamncane banobaba omncane, ngazi ukuthi nje they are my biological parents, sihlala lana, sikhulele lana. Angazi lutho ukuthi 4 years before that bekwenzakalani, angina memory, angikhumbuli lutho. Bangibonisa nje ama-album abawa-photoshophile kunoma album, baveza iy'thombe zami ngiseyingane ngihleli la emndenini, kukhona ubaba omncane banomamncane, kuyibona abazali bami bengigonile nani. Iy'thombe nje bayi-photoshophe kanjalo. Akukho indaba zokuthi mhlawumbe kuzovela amakhaya nje awekho ey'thombeni, kuvela leli khaya kuphela ukuthi thina sakhulela la. Sho ukuthi siyazwana-ke le ndlini, umina nobaba bathandana into eyisimanga, bathandana ubungqayingqayi, bathandana ubunqantunqantu. Ubaba banomama bayazwana, bayathandana. Cela ukungitshela ukuthi ngelinye ilanga sihleli nje, kungene ubaba, angene ngelukhi engayijwayele, ilukhi etshengisayo ukuthi khona into eyonakele, kumoshakele, khona ubuso bakhe babuxoxa indaba, bakukhuluma. Ake mina ngokunjalo ngivelane nginyuke, ngigibele itebhisini nginyuke ngekamereni mengibona ubaba esedi kanje ukuthi kumele exoxe noma le ndaba. Ngicela ukunitshela ukuthi ubaba atshela uma ukuthi thathani izikhwama lezi ezihlezi zilungisiwe. Mina ngilazi udaba, ngiyabezwa nginyuka amasitebhisini, angilazi udaba lezikhwama ezihlezi zilungisiwe, sihambe njengamanje konakele, kumoshakele. Emotweni abazali bami bathulile, bajulile. Ubaba kakhuluma, unamathele steringini. Uma uthulile, ujulile emcabangweni. Uma waze wakhipha igama elilodwa ukuthi indaba yakota kuzomela ukuthi uyilungise ngokukhulu ukushesha ukuze sikhululeke.
Cela ukunitshela ukuthi mina ngifaka ama-earphones ngiyathandaza lapha ngemuva ngithandaza ngenhliziyo ukuthi baba what exactly is happening because abazali bami ngibazwile kodwa abazi ukuthi ngibazwile bona bangitshela ukuthi nje sithatheni a short vacation sihambe siye emakhaya. Sikhona esisakulungisa sikhona into esifuna i-renovate la endlini bayeza abantu aba-renovate-ayo endlini. Ngiyathanda sikosi kahle kahle kwenzakalani kodwa futhi ngibe naloku ukuthi angayixaki inkinga zabantu abadala bathi abazali bami mangabe kumele ngiyixake bayongitshela, so I must just relax. They said they will take care of inkinga. Mesifika bafethu emakhaya la ekuthiwa siyakhona, hayibo lamakhaya kuvelane kube nohlevana emzimbeni wami ngathi ngike ngafika la before, ngathi ngike ngaba khona la before. Into engixakayo ekhaya umama manobaba bangitshela ukuthi awukaze ulibeke unyawo lakho la, awukaze unyathele la emakhaya. Nathi besithumela umuntu ukuthi azogcina umuzi awukline apende alungise nje akline acede negceke kungaze kulala ibulule endlini. So nje awukwazi wena awukaze ulibeke unyawo lakho la emakhaya wazi lutho. Ingxakeke lento ukuthi kwenzakalani ukuthi ngibe ne-connection engaka namakhaya ami, yini enza ukuthi ngibe ne-connection engaka nale ndawo. Kube ngathi nje I've been here before, ngathi ngike ngayibona le ndawo before. Mengivuka ekuseni ngixakekile ukuthi yindaba ngibe nephupho elinje. Ngiphuphe nje imbali ehlele etheqekelele. Imbali yani le kade ngiyiphuphile senginemibuzo eminingi ukuthi yini le mbali engiyiphuphile, why ngiphupha le mbali. Ngiyiphuphe ubusuku bonke ngiphaphame ngihambe ngiyochama ngibuyele ephishweni ngibone le mbali. Into ethiwani kahle kahle kwenzakalani la? Why ngifila ngine connection nale ndawo? Why ngibona imbali? Why abazali bami bangitshela ukuthi asikaze size la, ngikaze ngize lana kodwa mina ngifile ngathi ngiyakwazi lana, ngifile ngathi nje yonke into lana ngiyayazi. Ngixakeke kakhulu-ke sengiyacabanga ngisele ngedwa la endlini. Oma bahambile bathi khona udaba bayolungisa ngisele. Mengisele ngixaka ukuthi kuvelele kwaqhamuka umuntu ogulayo wangqongqoza lapha ekhishini egulela ukufa. Ngacabanga leli khambe limhlophe engihlezi ngiliphupha. Ngahamba ngayolibheka ngalisearcha ngalithola ngabuya ngalenzela lo muntu. Umuntu wasinda. Wavelane wangitshela umuntu uthi yazi ufana ncamashi nobaba wakho omdala, nobaba wakho omdala hey amakhambi ubekawazi, bekavelane nje ikhamba liphuphe asiza abantu basizakale bazothola amakhambi. Lento ingxake kakhulu ingikhungathile futhi ukuthi kahle kahle thina sasinobaba omdala lekhaya abakaze basitshele ngobaba omdala ukuthi sinobaba omdala. Ngicela ukunitshela ukuthi ngakusasa futhi ekseni ngase ngikhungatheke kakhulu because oma bathi mangabe bebuya ukuyo take care of lenkinga bathe bayo take care of yona. Ngababuza ukuthi kahle kahle thina sasinobaba omdala why ningakaze ningitshele ngobaba omdala. Ngizwe umuntu odlule la wathi sasinobaba omdala. Ngixakeke kakhulu ngoba ubaba banoma bavelane bacikeka. Sengicabanga i-reaction yabo ukuthi ngesikhathi ngibabuza ngobaba omdala ukuthi uma wavelana waseyazi ukuthini asiqoqele imithwalo kusasa imithwalo ayibese ebhokweni akuqoqwe kusasa. Tshela abantu endlini balungise, tshela abantu eThekwini balungise izinto bakline, tshela abantu eThekwini bakline siyabuya in 2 days time because eqala ukonakala lekhaya. Ingane lekhaya isingene imoya yamadimoni yale makhaya. Lonke leli film liyadlala engqondweni yami ukuthi why abazali bami be-acte ngalendlela aba-acte ngakhona. Bangitshela nokuthi hayi ubaba omdala wahamba wathi uyogubha imithi eMozambique akaze abuye. Abakaze bangixoxele lutho ngobaba omdala. Bangitshela ukuthi hayi bebengafuni ukuthi ngistresse ukuthi kunelunga lomndeni elingaphandle yabastressa le ndaba naba abafuna ukukhuluma lutho ngale ndaba. Abafuni nje ukuthi ivuseleke engqondweni nasenhlizweni zabo. Mangabe sekusela usuku olulodwa ukuthi sihambe sesitsheliwe ukuthi ayi bayaklina edolobheni. Oma bahamba bathi bazohamba bayochecka ukuthi abafana baklinile kahle yini. Mina ngixakekile yabona ngiyahamba lana ngixakekile. Ngixake ukuthi why le mbali ngisayiphupha ngoba umuntu ngimnikile imbali wayiphuza waphila. Ngisaphupha le mbali ngiphuphe nezimpande, ngiphuphe izimpande zayo. Ingixake lento ukuthi why ngiphuphe izimpande zayo. Ngicela ukunitshela ukuthi ngastresseka ukuthi emva kokuphupha izimpande ngahamba ngayogubha ngifuna ukubona izimpande zale mbali. Kanti mengifike egubhweni ngafica kunamathambo amhlophe qwa atshengisa ukuthi ikhona into engcwatshwe la. Ayike ngicela ukunitshela ukuthi
ngempela lafika usuku lo sekumele sihambe siphindele edolobheni. Hayi mangabe sesifikile edolobheni ngangiphatheke kabuhlungu because ngababuza abazali ukuthi yazi kunamathambo agqitshwe laphayana emva kwezindlu ekhaya. Amathambo kabani lawayani? Ithuna likabani laliyana? Bathi hayi ithuna lembongolo thizeni abayingcwaba laphayana imbongolo kwakunembongolo ekhaya yangcatshwa lapha kodwa into eyakudala amathambo embongolo. Amathambo embongolo ngwagugula ukuthi anjani ngibona ukuthi amathambo amade kodwa bengiwabuka lamathambo ngathi skeleton somuntu into engiyibonile bengicabange engqondweni yami. Ngicela ukunitshela bafethu sengiphupha lamathambo ke manje ubusuku bonke kudlala amathambo engqondweni yami. Istress esangiphatha mangabe kuukuthi sengibuyile ngahamba ngayothatha lamathambo ngawacaphuna ngenza iDNA test ngathola ukuthi kuthola amathambo lawa atesta positive. Ngangitshela ukuthi mina mhlawumbe amathambo alobhuti owashona kanti avelana testa positive uthi lamathambo awe biological father yami. Ubuhlungu engangibuzwa sengithestile ngibona ukuthi ubaba lo engithi ubaba wami akasi ubaba wami igazi lakhe nje litesta positive uthi umndeni kodwa ubaba wami ilo onamathambo lawa alahlekile laphaya. Ifilimu ke beselidlala kakhulu engqondweni yami sengicabanga ukuthi babeqonda ukuthina abazali bami mangabethi uthe ukota indaba yakhe kumele ilungiswe ngagugula ngathola ukuthi ukota akasekho emhlabeni kuthiwa ubulawiwe necrew yakhe abantu abawu8 babulewe ngaleli langa leli mina ngisemakhaya oma besedolobheni kuthiwa babulali bakhe abakaziwa abaziwa nje batholakala bedindilizile ukota necrew yakhe. Bafe ngaleli langa uma banobaba bethi bayolungisa izinto edolobheni. Kahle kahle hlobo luni labazali leli nginabo yini sithini story kanti angazi lutho ngempilo yami why bengangitshelanga ukuthi ubaba wami loya olele laphayana. Ngicela ukunitshela iyayidlala lemicabango ekhanda lami kwaze kwabuya kancane kancane usuku ngaleli langa bexabana emakhaya ukuthi kwenzakalani. Ithweni kwangicacela ngqo ukuthi okay laba babulala abazali bami base bepretenda njengabazali bami banginikeza lonke uthando umntwana alidingayo angikaze ngisuspect ukuthi akusiba abazali bami laba. Ngangikhala ukungqayingqayi ngingazi ukuthi isimo esinjengalesi udila kanjani naso. Do you move on nempilo yakho upretend ngathi iqinisa awulazi or uyaphumela obala or uzama ukulwela ijustice for ubaba wakho wabulawa ilabazali? What do you do kahle kahle? Please tell me on the comment section ukuthi if bekuwena okulesimo esifana nesami ubuzokwenza njani, ubuzoqhubeka nempilo as usual uzama ukukhohlwa ngalesimo sokuthi utholile usabazali bakho bayilento ongakazi uyimagine bayabulala bayigebengu bahlangene bayi-unit. Do you forgive them? What do you do? Or you fight for your biological father? Ngizosibeka lapho ke okwanamhlanje isitori sethu isiyolalibonene ezitorini ezilandelayo. Ningakhohlwa ukuthi nisifollowishe to all social media platforms. Buzz SA siyanthanda kakhulu.